guys, welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, please don't forget to hit the notification bell so that you don't miss my other videos. On this video, we'll be talking about Uthando Nesithembu Season 8, Episode 18. Thobile ubuza uMato ukuthi ubathumelile yini abantu besifazane bakwaDuma i-voice note na. Kunamahemhem ukuthi uMacele wa-invite abantu besifazane bakwaDuma ukuthi baze emcimbini onento yokwenza noNumber 5. AbakwaDuma bese bethintene yini umcimbi lo uzokwenzeka ubabakhe basengasabi right uzokwenzeka ngalo umgqibelo sisi. Umbuzo nabakwaDuma ukuthi awawuthola yini umyalezo wabatshela yini abafowabo namakhosikazi abo nodadewabo. Ngiyabonga kakhulu ungasali-ke njalo sisi. Hayi, uMacele wabashiya kanjalo bahleli etafuleni because yena akafuni ukukhuluma izinto zikaMthombeni, yena akahlangani nazo. On the other hand, uMusa yena uselingaphakathi namakhosikazi yakhe bafuna impendulo. Kahle kahle uMayeni Makhumalo noMangwabe bam-attackile uMthombeni because yena uvikela uMacele yedwa ngoba uMacele wameseka kwindaba kaNumber 5. uMangwabe wathi kuMthombeni ungakhali siyakhuluma. Hayi, ayamkhalisa amakhosikazi yakhe uMusa. Hayi, uMacele ukhiphile ubabazi. Kuzikhipha kwabo uyazi ukuthi it's about ukukhuluma ingcushungcushu yayenzeka emcimbini. uMusa uthi uMakhumalo wamjikela and yena wamlwela ukuthi bamamkele kwaMseleku. Macele watshela uMusa ukuthi she think she lose her patience and she might end up confronting people. Washo nokuthi akafisi ukukhumbuza umuntu ukuthi wangena kanjani esithenjini. Hayi, kuningi kwaMseleku. Hayi, uMseleku wafonela uSneh because ikhona into afisa uyikhuluma naye. uMseleku wafonela uSneh because ikhona into afisa uyikhuluma naye. Inkulumo yabo was about uMakhwela. Ufuna uSneh aphelezelele abakhongi. Uyoyenza umsebenzi lo amakhosikazi akhe wemele bawenze. Watshela uSneh ukuthi udadewabo yena akasafuna lutho emhlanganisa noMusa because uNompumelelo decided to go to consult kuyisangoma and bamtshelile izinto lezi bamtshele zona. Manje akasafuna lutho ezomhlanganisa noMusa Mseleku. U-Abo noMthombeni baphumile because since uMusa angena aphume esibhedlela akaze abonane nendodakazi yakhe. uMusa beatshela u-Abo ukuthi uyazama akekho right. Now you can see ukuthi akekho right. Mawubona indoda ayikhala uzokwazi ukuthi hayi kushubile ziyakhala manje. For ubaba uMusa naye ukhathele. Thank you very much for watching. That was all for now. Until we meet in my next video.